Yo, yawena monster, yake ngidisostama. Asikwazi ukuhamba siqonda siyabhamba lesidalwa. Inani yadakwa, kodwa ngisho eKongo. Sibona abandawonye ukuthi nje kufana ibongo. Kahlena nyazi futhi netsanga nyazi. Sengikheleleni ihlahla nangikhelela uswazi. Wena sihlama, ngokushisa nekhebheni. Ngeke ngenze lutho mina ngiyawudabula u7. Futhi ngiyazi, kwande ngezimnyama. Wena mabhakabhaka la, kwande ngezimnyama. Sonke siyazi ukuthi 69 injani. Kuno producer usitshela, ngarbamisama. Uyahlanya lo, usebiza ngeking. Ngisho ngashaya uphawini ukuhlangaqala ngendlela eyiningi. Ya ngiyavuma, vele uyibhoza kodwa manje uyiflop ulebhoza uyibhoza. Sizoshisa phona njengestipa sinama-ice sinama-punch yini bizofana igama eliphinda twice i-AM ubest kumele lazi iningi lama-light so andikhanye ukuze sibone impela ukuthi inama-light unibhek ilona ithembile sekumele iveze yolalela i-good music inkinga sengivele ngizele ama-hits ami mekubanda ngothela ngawo ngiphatha amanzi ngavuka ilangabi ngothela ngawo mina ngisayishaya iraphu sengenza irekhi bawenza u-good music awukho dope wakhi bajeka ugilo kukuhlala bathola unomali nentombi yakhe babethi uhlobo bathola unomali ngilo mrepho omuntu skini ekhanda okezamshini ongibuza ngisho nangakini ngidala kiwa ngivuka empini akhipha itrack nomosta ngazi nonke yangitshelanga muntu kwakuyimfihlo ngazi nonke isosha ngipapazisile ngikafuna ukufa kwehatsi khumusha ngimashaya nobobhedodeni kuyophelikana wala ngafundela ihlati mashifakaza ngonyazi mina ngibusiswe ngokufa impondo isabela ngokukhaza senza ngimashaya nesebenze kuphumelelisa ubugebengu uqonde emayikeni ngibaqhiba ngichaphisa inzondo budedengu ngizile kuchitheka igazi kuchiza gazi kwisibongo bazobhubha ngecanvas angeke sifanise itshibongo phakame inzondo ngenhloso ngiphilela izono kudaleka ukuphikisa nguca sengidlula kusetshisa ukhona kungasekikisa ipop umfelo kazambathi inzondo kungasekikisa ipop umfelo kazambathi inzondo phile distracting ngibhosa stova stokoza ngomoya lyric ekade ngidronya boba gogoba ngikuloya kuzosho ngepepe yatsara baphansi kubenzo ngekhaya sokuthi isiphethe unyanya bathakathi kuphele ngekhaya